Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma uDokotela Ncekeza. Njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela uzintroduce kubabukela usho igama nesibongo ukuthi uphuma kuphi nendawo. Sanibona, igama lami nguSabelo wakaMbhele. Ngiqhamuka eMlazi ka-H. Okay, alright. Ulethwe yini namhlanje Sabelo? Into engilethe namhlanje la kana ukuthi nginenkinga, ngidinga usizo. Ngashada neZimbabwean. Uma ngishada nalo la ngitshela ukuthi umthetho kumele ngiqale ngilale nobaba walo before ngilale nalo. Manje lokho kuyangincindezela. Ngathi kufanele ulale babazali. Yebo, kumele ngilale nobabezali. Ngakwenza kodwa manje into siyangibuyela. Usulandelwa zinkinga. Yebo. Alright. Woza nasi story nje usiqale eqaleni ukuze ababukeli ba-understand. Okay, okusho ukuthi-ke indaba yaqala kanje. Ngasuka eMlazi yazohlala eThekwini. Uma ngifika la eThekwini, ngitholile umsebenzi endaweni ekuthiwa ise-Superbet. Enkampanini ekuthiwa ise-Superbet. Alright. Lapho khona sigembulisa abantu. Alright, Yes. alright. So, kube khona lo bhuti lo owehleze efika la ezogembula njalo nje ngezikhathi zabo 3 4 5 zokuphuma kwesikole uyafika zogembula. Uma echaza ke lo bhuti lo uthi uthisha. Yebo. Uyafundisa uthisha uyiZimbabwean. Okay. Uma egembula lo bhuti sagcine mina naye sesizwana ngoba ubhuti besimefikile la ezogembula bese ngishiyela ithiphu. Ngisimisa uyophuza noma idrink. Okay, ashiya amathiphu kubhuti, sometimes aphatha ukudla, sometimes aphathe uMcDonald, aphatha nje everything ezimnandi. Yeah. Yes. Yeah. Bhuti nje agcina sizizwana, agcina ubhuti esenenamba yami senokungifonela nje. Engicheck ifonini, awusa right mama, hayi ngi-right. Yeah, sekumnandi impela. Wathola nini ukuthi ungaseZimbabwe? Angathola semtime nje ngiqala eqala ukufika nje ngoba phela ulimi liyasho. Oh, okay, alright. Ngathola nje eqala ukufika ukuthi waseZimbabwe ubhuti. Okay. Right ke mina ngingena empilweni yakhe ngoba ngithi umuntu esizwana naye as umngani and uyangipha amathiphu. So umuntu onjalo vele nawe ungamgcina ukuthi hayi ngiyamgcina lo icustomer lami elilungile. Yes. Hayi ngimgcine ubhuti lo. Ekugcineni hayi kube nokuthi nokuthi afike mhlambe athi angifonele ukephi ngifuna ukukhipha akhule ungeza nabangani bakho yabuthanda ubumnandi futhi ubhuti lo njalo nje beku weekend ofile sambe kwauthisha phela. Okay. Sambe sihambe indawo zobumnandi. Siyaphuza sidla inyama abangani bami uyena yedwa umfana. Hayi uyayikhipha kubhuti imali. Bekudliwa imali yakhe. Akudliwa imali yakho. Kudliwa imali yakho bhuti. Yeah. Ayi kuye agcine sengivakashela naseMlazi uma kwenzekile ngaye ngaseMlazi ekhaya. Ngim-introduce ngithi hayi kunobhuti engizwana naye. Kahle lo bhuti lo uyicustomer lami. Yes, njengoba ngizwana naye lo bhuti lona uyalokhuza. Umngani wami so usucela ukuthi uzohlala nathi la ubhorekile and iweekend phela kwazi ukuthi weekend so ucela ukuzohlala nathi la hayi bavuma sisibamba bathi ayikho inkinga mina ngokwagcina ke ekhaya kwethu bathi ayikho inkinga ngafika afike ke kubhuti by then ngangina 23. I was 23 years old. Okay. Yes. So efike kubhuti asibefikile afike kube mnandi kushiswa inyama kuphuza utshwala nje kube mnandi nje kuba khona kwakhe around scene. Indaba yonakale ubhuti eseqala esebona intombi kumina. Esifise ngazi ukuthi mina naye sesingazwana kakhulu kunalokho esizwana khona kuyimanje. Ayi ke ngibaxoxeleke usisi bami uthi hayibo nangi phela ubhuti useyashela. Usethi right uyabona ukuthi umngani wami kodwa useyashela hayi lo ndaba ingafiki kahle emadlebeni nabo. Babe nokuthi nje hayi phela vele ke labafana bangale bagangile. Ufuna ukuthwala ngawe indaba afike wakuspendela kugcineni useyalokhuza. Usefuna manje ukuthi manje nithandana. Ufuna ukuxhaphaza nje uzolala nawe nje lo akushiya.
noma uzokuthakatha nje uzothola ngawo. Hayi kube ngazi ukuthi ngiyabezwa kodwa ngisimese ngingedwa ngisho ukuthi hayi kodwa phela nami ngiyamthanda ubhuti lo. Hayi muhle ubhuti unayo yonke into ongayicabanga. Ukusho phela mase ekhuluma ukuthi hayi kahle kahle wangale kodwa hayi ubhuti. Ungamphikela. Eish. Alright Yeah, ubhuti. yeah. Yes. Hayi ke ubhuti ke ngimnqome mina. Uvume. Yes, ngivume ngimnqome. Ekumnqomeni kwami kwaqala kwaba muncu nasekhaya. Uma sekuba muncu kube ngazi ukuthi bathi ngoba wena usuthana nalobhuti ungaphindi ubuye because nginokubuya bengiyi-off. Ungaphindi ubuye sebeyangiduba nje abasayizwa nje indaba yami. Hayi ke ngihlaleke eThekwini hayi kube nzinyana nokuhlala eThekwini ngoba phela kuyarentwa phela eThekwini. Nobhuti right uyangirentela kodwa akufani into obuzowenzelwa umuntu wesilisa noma uzozenzela. Okay ngimceleke ngelinye ilanga ngithi hayi bengicela ukuthi okwalesikhashana ngicela ukuthi ngibe nawe. Yeah, uhlale naye. Ngihlale nawe okwamanje ngoba nginenkinga ekhaya ngikwazi kubuyela ekhaya nginenkinga futhi nalapha eflatini lami. So bengicela ukuthi sihlale nawe. Hayi ubhuti kube ngazi leyo nto engishoyo akayizwa kahle nami ngigcine sengimdinelwa ngiba nesikhole ngibona ukuthi okay okusho ukuthi uyanqaba ngobani mhlawumbe unenye intombi mhlawumbe eserious mhlawumbe nomunye umuntu yabo. Hayi avume ke kathi hayi ngoba mina sengikhombisa ukuthi ngiyamdinwa phela manje asilungile wose. Hayibo ngifika ubusuku bokuqala ngisho sizalala kwasemnyango ubhuti wabantu lutho kungibamba. Angakwenzi lutho. Lutho ubhuti wabantu kungibamba ngizibuza ukuthi hayibo indoda enjani lena. Nginemizwa phela anyways ngeke ngize ngihlale nendoda engithi indoda yami endlini eyodwa kodwa ekugcineni ayingithinti asilali nginemizwa imizwa yami iyamdinga umuntu wesilisa kahle kahle akekho umuntu ongazi ukuthi uma usesisidingweni somuntu wesilisa kumele kwenzakaleni. Yeah phela ayithi umqomele ngimqomile phela ngoba phela nginemizwa nami. Yeah. Kangokuba njengoba ngimqomile ufike empilweni yami vele anginaye umuntu okhona kwamanje. So njengoba ngiqomene kusho ukuthi ngikomele phela egcineni kusuthe nemizwa yami. Shuthi wayengakhaglishi nje noma kancane. Akangikhadlishanga. Akazange. Heish. Akazange. But the only thing ayenzile wangiqabuza isiphongo sami just good night olala wabheka le. Hayi ngibe nokuthi hayi lo bhuti lo ngenza isilimayo akangithandi. Hayi ngakusasa iphinde lento yakhe mise ngiyambuza ngithi hayi bokwenzakalani singalala kanjani ndawonye endlini eyi1 mina nawe asenzi lutho. Okay uma ke sengichazela athi no mina ngibelievele ekuthenini umuntu uma ngimthanda ngingachaphaza ngingathenga ngenzeni kodwa umuntu uma ngimthanda angeke ngize ngilale nawe because kushaya isikhathi sokuthi mina nawe ngiyakulobola. Ngiyakushada usiko lwasekhaya angisho ukuthi njengoba ngingalali nawe angimazi umuntu esifazane but angeke ngize ngilale nawe ngoba wena ngiyakuthanda. Yeah. Mengalala nawe njengoba ngikuthanda kuzonakala lapha nalapha achazeke inkinga zokuthi kuzonakala emingathulala nami ubelivele ekuthenini kwaba muncu between mina naye because angi-understand lento le ayishoyo and angizwa kade ngaqala ukuqoma kodwa hayibo angaze ngizwe into kanjalo. Hayi okay kube ukuthi yabona manje sengiyamduba ke ngiphindele ekhaya ngiyobancenga ekhaya manje kusho kumele ngibuyele ekhaya. Hayi azathi ubhuti ngoba kusho ukuthi ngiyamdinga and akasazi enze njani ngoba futhi uyangithanda uyathanda futhi ungigcina usingibo wakhe ngcono futhi nisishade. Eish. Yeah. Ngcono futhi sishade so that ngizoyithola phela lento engiyifunayo kuyena. Ngoba uma ngingasalani naye uyangithuma kusho ukuthi angihambe ngivula imlenze ngaphandle. Ngizowenza njani ngoba phela egcineni ngumuntu nginemizwa. Eish. Shuthi nawe nje imizwa yayisiphezulu. Hayi imizwa iphezulu. Ngoba uyamthanda phela lo muntu. Ngiyamthanda phela lo muntu beside ukuthi ngiyamthanda imizwa. Ngeke bese ngize ngiyigobolonde ngomunye. Kona kho ngifuna ukuchama egcineni mengichanyiswa yena. Eish. Kumele uchayiso yena. Mina ngichanyiswa yena. Angeke ngize ngiyichamise bakuthi ngomunye ngathi angiqomile nginendoda. Hey. Yabo? Yeah. So mase ke ngiyabatshela ekhaya ukuthi hayi ke ubhuti ufuna ukungishada. Because uyabona ukuthi anithandi ukuthi athane nami.
futhi yena ufuna ukukhombisa ukuthi userious kangoba uzongishada. Ngibancenge ke ekhaya abazali ngibancenge kube ukuthi hayi babe kumgomo uthi kulungile nizoshada kodwa kuzomela kudilika abantu bakubo nizoshadela la. Awukwazi ukuthi ungahamba uyoshadela le emazweni esingawazi. Kuzodilika abantu bakubo nibuye nizoshadela la. Hayi nangempela kwenzeke ke badilika ngicathi kwakufike ubaba wakhe abafowabo abawu2 kahlahla omzala mase kubo dadewabo azolana eswini. Yeah. Behlikeke bonke bafika. Uma befika lana sishade kube mnandi kube nje yaya. Mase kuthiwa ngoba ekhaya emumva kubo kwakhe abazange baze bawubona umshado. Shuthi sizofika sishade la siqede mesifika ngale phinde futhi ngale senze into esaphathanyana umshado phathi thizeni ceremony. Yes yokuthi ngikhona ukungena endlini yokungenisa njengomakoti wabo ngoba phela nawo bafuna ufakazi bokuthi kahlahle sishadile. Yes. Okay. Ayike sishade siqede sihambe ngihambe ngekhona. Nangempela wenziwe ke lo mgidi siwenze konke siqede. Mise ngiyafika. Ngabo lo busuku lobo kushiya isikhathi sokuthi okay right sekushiya isikhathi sosasamsolala. Ngiya ngimagange ekamereni lendoda nginokuthi hayi ke namhlanje lamanqama ungayithola indoda. Siyakhala namhlanje. Hawu kunini ngilindele. Ngithi nje hawu ungayithola indoda yami so nje before uye lapho kwentombi uhlale phansi siqale sesiqoqa. Ngijike ngithi oh hey angabe beza ngaliphi kulelizwe phela. Uma ngibuya ngihlaliswe phansi kuthiwa hayi ke right indoda yakho ishadile asiphiki kusho umama wakhona. Right indoda yakho ishadile asiphiki kodwa wena uzosebenzisa le kamera yena asebenzise linye. Ngizibuza ukuthi hayi bo ma ngizosebenzisa kanjani ikamera elihlukile kunekamera lendoda yami. Ngoba phela kumele ngihlale endlini la khona indoda yami. Seku right konke phela. Sesishadile phela anyways angitheni nakalali nami nginqotha akashadile. Nanobe seshadile futhi kuzothiwa ngisebenzise elinye ikamera. So lonto leyo kumina ngingayizwa kahle kodwa okay because ivele ngisendaweni la engazi khona umuntu it's okay angihambe ngiyole ikamera lami ngiphatheke kabuhlungu ngalendlela ukuthi ish okay kulungile kuthiwa uzolala ndoda yakho kusasa kodwa wanamhlanje uzolala wedwa izolala yodwa usiko. Hayi incike lento incike dokotela lento ukuthi hayibo hayi ngivume ngihambe ngiyolala ekamereni lami. Yonke lento kuseZimbabwe. Kusekusamba eZimbabwe phela sesihambile sesingakubo akusekho ngala. Hey. Ngihambe ngisime ngifika ekamereni lami okay right lihle nali lenziwe lihle impela ikamera impela. Ngilale ngicima ugesi. Ngilale and ngigcwele izinyembezi emehlweni nami. Hayibo ngigcwele izinyembezi. Ukuthi ngeke phela indoda yami ngayidinga ngisingakashadi sisajola. Ngayidinga sisabangani singakajola ngisho ukujola le ndoda. Ngayidinga sesijola angiyithola ngisho sesishadile still angiyithola. Ngiya nje ngigcwele izinyembezi emehlweni nami ngifuna ungasho. Ngiphatheke kabuhlungu. So sifike ke ekamereni uma sifike ekamereni leli esifika kulona. I mean ekamereni le ngifika kulona ngicima ugesi nje same time ngishintshe ngisho ukuthi yabona ke namhlanje angikho ngisho emodini kangoba angigezanga ngalobo busuku. Hey. Angigezanga ngalobo busuku lobo. Angigqoka ngisho i-night. Ngakhumula nje into engangiyigqokile angilali ngidilozi ngiyaxolisa ukusho lokho. Yeah. Yes ngaphose kanje empedeni ngingagqoka idilozi ngifake i-vest ekade ngilifake ngaphansi ngangena empedeni ngalala. Yeah. Hayibo phakathi nobusuku casi isikhathi kwako 12 kanje. Hayibo nakho ngithintwa phela uthi umqondo wami awukushuthi nayo sehlulekile. Shuthi nayo sehlulekile hayi inhliziyo usawo. Ujothi awuyena. Indoda yami. Indoda yami sehlulekile. Hayi angithinte kubhuti angithinte uthe mayisondela esondela kumele ukuthi sithintane naye. Akusile iphunga lendoda yami leli. Phela noma kuthiwa indoda mangaze ngilale na kodwa ngiyalazi iphunga la. Akusile iphunga lendoda yami leli. Ngigcume hayibo. Ngabe obhuti bendoda noma kwenzakalani. Ngigcume isikhathi ngigcuma ngifuna ukuhayiza after ekukhanya ugesi same time.
Uma kukhanya ugesi sometime hayibona indoda yami ngixhume nginwantele phezulu kwayo ngiyibambe. Ubaba wendoda. Hawu. Ubaba wendoda. Ngizibuza ukuthi hayibo. Ngabe ngiyadlengulwa? Ngabe ngiyadlengulwa? Baby, uyambona uSinangu uyangibamba manje angimazi ufunani kimi. After nathi umfana hlisa umoya. Ngizikhona ngifuna ukutshela kona njengamanje. Ngizizwe ngiheka. Umoya wami ufuna ushone phansi ngenye indlela dokotela. Umoya wami ufuna ushone phansi. Hey. Hayi, ngehlisa umoya ngizibuza ukuthi engabe imhlola minike lengizoyizwa la namhlanje. Ithi mama nje ubona kade ngingalali nawe all along. From nje siqala sejusana sithandana kwenzakalana uhlala nami eflatini silala endaweni yempedeni owodwa ngingakuthinti angani uyakhuza bengakuthinti ngithi mina ya ngiyakhumbula athi ngoba usiko lwethu luthi kumele ukuthi ulale nobaba kuqala ngithi ngilala nobaba endlela njengokuthi uzolala eceleni kwami athi kumele ukuthi ubhebhane nobaba kuqala hayi alibeke nje imbaba dokotela ukuthi mina kumele ngivule imlenze ngivulele ubaba wakhe kuqala. Shuthi nguyovula indlela. Shuthi uyovula indlela. And ngitheme ngizibuza ukuthi khoza ngisilo nje ivirgin athi yebo kodwa la kimi uyilona. Phela mina ngikwazi kusho nje bangakwazi kusho ukuthi kumina uyafika usilent engiyifunayo. Ubaba uthini umile naye la? Umile ubaba. And akakhuluma umlosi ubaba. Okhumulile dokotela. Limile lithempo. Hawu. Shuthi vele into yakhe le into yabo kahle le but ngingasho into yabo kodwa futhi ngibuye ngiyiphikise la umfana uyena yedwa umfana kuba because labafana babili ayifike naba omzala bakhe uyena yedwa indodana yalo baba lo baba unengane ezo2 ingane yomfana ingane intombazana awushuthi lo baba kade wayelinda lento kade shuthi wayesho kahle ukuthi iyoshada nini ingane yami ukuze naye alithole leli thuba dokotela limile uyazi angazi ngingalichaza ngithini kodwa nje ihlomo nje futhi lasi nje ja kulona ngiyasibuka lesagile esingaka angaze ngisibone nakamhlola isagile esingaka sisho sikhevile esijekile sathi lo shade naye ubungakaze phela angaze ngize ngimbone kodwa ngake ngezwe naphambilini ukuthi vele abantu bayiphethe into yakho labantu nje vele bokuhamba bayiphethe into yakho hey kodwa uyahleka dokotela hayi ngilokhuza ngithuke yabo ngithe ngisathukile kanjalo ngizibuza mina ukuthi why kodwa futhi ngiyayibuka lento ukuthi yo ngizoke ngizwe shuthi wena mhlamba uzange ucabanga ukuthi hey angeke ngiyenze lento angcono ngiphindele emuva ngacabanga ukuthi ngeke ngiyenze kodwa futhi ngaphinde ngazibuza ukuthi kanjani ngiye ngizwe kuthiwa kulezi indawo lezi abantu bayabulawa ngokuqala lokho yeah ngiye ngizwe ngoba ubungozi bakulezi wathi kuthiwa phuma ke la ekhaya ngizophuma ngishone lephu 12 ebusuku hey yeah kunzima u12 ebusuku ngithule and angizange ngisho ukuthi yebo angizange ngisho ukuthi cha kodwa umfana waphuma wahamba wangishiya ngikhalame inyembezi wasala ubhekana nomkhulu ngase ngibhekene nalo phela ikhehla hey ngasele ngibhekene nalo phela ikhehla and liyasondela ayile nesandla ikhehla mase likuthintile liyafudumala igazi kodwa inhliziyo yami yasho sikanjani manje na kanjani manje hey hayi lingithinteke ikhehla ke lingithinteke ikhehla hayi igazi ngilizo lifudumala hayi dokotela wehlisa umoya wami kubeke phansi wonke hayi unesandla nangubaba ngiyaxolisa ukumncoma kangaka kodwa lo yababa unesandla uyazi uthena mase ngithinta engivula amathanga engenisa ikhanda lakhe ngaphansi ngasho ukuthi wow uyasaka awuyasaka awuyasaka dokotela usakhe ngazi ukuthi angazi kodwa khona enzayo engakazi ngize ngizwe ngangiqala ukuzwa ngaye futhi mhlambe ngagcina ukuzwa ngaye kunaliyanta eyenza engazi ukuthi nje uyalimanqaza uyayenza lonto leyo ayi ke sithe sisanjalo kulo process leyo after alifaki and ngangizibuza ukuthi ubaba umfazi walendoda
ngoba phela sihleli endlini la khona ikamero lendoda, ikamero la leli ekuthiwa ngilale kulona, ikamero la sisi omdala, omncane njalo, bese la opposite naleli lami ikamero la baba. Ngiyamemeza and uyangimemezisa. Uthini lo mama lo la endlini yakhe? Yo. Shuthi bayazi kwenzakalani bonke. Shuthi utsheliwe and ngimbonile mama uthi ube muncu ufika la. Hey ube muncu lo mama. And phela uyaqala phela lo mama kuba nengane yomfana eshadile. Yeah. Indlela ebemuncu ngayo bokuthi akangibulali. Indlela kade ekhuluma nayo ngayo nami. Ayi ube ekhuluma bolo ya mama. Angimemezi kanje. Angimemezi kanje hayi. Wangidla nje kosamandla lo ya baba. Wangidla dokotela. Wangidla nganaba. Nganaba ngasho siyabona ke lesikhathi kade ngisikhalela ngithi nginamizwa ngiyamdinga hayi usikhavile. Hayi usikhavile nangubaba. Yebo aphume ahambe emva kalapho angishiye la. Shuthi wachama wena. Awachama wangichamisa na ngachama dokotela kaningi. Hey. And okungishiyeni kwakhe ongishiye la ngisathi khona mhlambe sizoqhubeka game 2 game 3 kuze kusekuseni. Useqedile umsebenzi wakho seyahamba. Ulandela usiko nje. Uzovula indlela ahambe. Benza usiko. Useqedile usiyaphuma usiyahamba wangishiya ngimsamlangazelele. Okay. Right ngithe ngisaqhathanisa 1 no 2 no 3 lapha empedeni akulaleki ukuthi ungafike ngesimela ngedwa. Hey. Yangena ingane yakhe. Okay. Uma ingena ingane yakhe indoda yaphila anyways. Yeah. Kodwa nginehloni lokuthi lo mfana lona uyaphila kade ngibhizi nobaba wakhe because vele ngisanehloni ngizombheka kanjani kwasekuseni. Uzongena manje ke la ngisablush. Mayefika umfana ayike angenze naye kambrasha angazi indaba isandla sakhe angizwanga. Osho sokunale go ahead uthi naye sokufanele usengaqhubeka phela umthetho usuyavuma. Isandla sakhe angizwanga dokotela. Wakwenza phela ekwenza kodwa la ngathi khona ngehlisa isandla ngibamba ilokhuza phela yakhe. Yeah. Ayifani naleyo kuyibambile. Ayifiki. Ayilingani. Ayenza into yakhe and la ngihlekisa khona. While isiheva uyakhuluma. Uyangibuza ukuthi why ngingasamemezi because ungizwe ngisekamereni lakhe ngiheva nobaba wakhe. Lapho kuyaphaqa phela masemepha manje ngenza ngathi kumele ngimemeze ngoba phela ngimemezile kubaba and sengibuziwe ukuthi why ungasamemezi. Somela upretend na. Sime phela ngimemeze. Why ungasamemezi because ngikuzwe ngisekamereni lapho. Umemezisa ubaba. Ngathi mina ke naye bengimemezisa ukuthi angifuni. Bengimemezisa ukuthi angithandi. Awuthandi. Yes. Okay, siheve ke sinaye ke ubhuti but aish. Kobe isicobo. Isicobo. Okay, sivuke ekseni. Ngiclean nginehloni. Wese wonke umuntu la endlini uyazi. Phela umthetho and bayawazi bonke. Yeah. Bayazi nje usibanibani nje udliwe umkhulu. Hey, ngilokhuze, ngicleaneke and kuhash ngalendlela ukuthi umamezala uyalwa. Uyalwa and akayithandi le. Nami ngiyayifila ipain yalo yamfazi if nambe nguyena ngangizwenza the same. Iyaheva le yandoda. Kodwa phela makulu usiko shuthi naye wayithola lento nje. Shuthi naye wayithola phela lento enje kodwa phela wena nawe ka ube umuntu esifazane dokotela angeke uze ukuzwe ukuthi indoda yami ilale. Yeah. Ingane encane. Besides ingane encane indoda umfazi wengane yethu. Noma kuthiwa ingane endala intombazane enye ngeke ngize ngivume ukuthi indoda yami nenye intombazane. Ngazi endlini eyi1 la ngikhona khona. So nje kumuncu ngalendlela ukuthi ubaba uze wathi ayi Koti wozoklina ngala ngoba umama ngalapho usuyaqoba ngala uyakuphusha ekitchen nensani ngicela ukuthi umshiye uze uzoshalela ngala ngasekamereni. All right. Hayi ke ngiphume nangempela ngihambe ngiyoshalela ekamereni
Lapho ngigqoke Okuphi umfana lesikhathi? umfana ukhona. Alright. Umfana usakhona. Ngiphume ngihambe ngiyoshanela ekamereni lakho baba. Yeah. Uma ngishane ekamereni lakho baba adlule ngesikhathi edlula. Ngesikhathi edlula ngibhizi ngikobile kushuthi kuthintana izinto zethu. Edlula la ngemuva. Hey. Adlule ahambe. Uyaphuma. Ngiphenduke ngimbuke ngiqhubeke ngishanele. Angifuni ukungasha ngisakhululekile around yena ubaba. Angisakhululekile around yena ubaba. Hayi ngiphumeke nangempela ngishane ngiqede ngihambe ngiye entodeni yami ngiyiphekele ngiyiphakele ngiyinikeze ukudla. Kube mnandi iyahamba namhlanje bingazili ukuzohlala bizongishiya kushuthi iyagoduka iphinde emuva. Hayi ishuthi hayi mama ngizobuya njalo uma kuvaliwe ikole angikulahlile. Bisani nakini ngale phela bayadinga umuntu ozobanakekela because sengibaphuce wena phela. Hayi okay ayikho inkinga ahambe kumfana. Ngabo lobo busuku umfana ahambe ngabo. Ubaba wangikhulumela nje imihlola nje izinto engangazizwa kahle. Athi sihambile ingane, isihambile indoda phela. Manje uzowenza njani? Uzokwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngithi mina baba kade ngivele ngiphila ngaphandle kwakhe kade seduze kwami kodwa bekude kunami because even lapha eThekwini bevele singenzi lutho. Ithi indoda hayi kahle phela ufuni ukuthi mina ngikusiza. Ukuthi phela ukhiphe lento le ezobikuhlukumeza while ngekho. Ingidine lento lena yangidina. Uthi hayibo kanti lo baba usengithatha kanjani manje? Ngoba phela ekugcineni into akuthiwa akayenze kwakuwusiko manje umsenze ngazo manje sengimele into sengimele futhi ayenze like every time uma ehahela yena uyihahela elincane sizomna manje singeke kumina. Alishele la gogo lapha endlini seyohlela nje abehahela encane nje aphosekezela kumina. Ayi ngibona okukhulu ungahloniphi kulo baba nje engicike lento. Ngisuke ngiclean. Aphinde futhi lo baba aphinde adlule. Phinde futhi sithintane lezinqa. Angithinte yabo ngesikhathi edlula. Uyenza ngamasibombe lento lena. Ngesikhathi edlula igazi limane lenyuke dokotela ngifuna ukungasho liyanyuka ngizwe ukuthi ish ngiyamazi phela. Yeah. Bekungcono ngingamazi if beyenza into ngingamazi. Bengizodinwa ngicasuke ngimemeze but manje ngiyamazi. As much as ngidina kodwa ngiyamazi. Hayi ke ngibuyeleke endlini sekushaya isikhathi sokuthi silale. Hayi afike ngalobusuku lobu indodakazi yakhe ehambe ngabo. Afike endlini angene ngalendlela angena ngayo. Uyazi wathi engithinta angitholanga namandla okanye amazwi ukuthi ngimphikise. Ngavile ngadedela igazi ngamiyekela wenza into ayenzayo because anyways ngiyamfila. Wayenza into ayenzayo ubaba ayikho into esasingayenzi. Ayikho into esasingayenzi wena woman on top wena butterfly wena abantu bakhe hey wayenkenukisa lo baba. Ayikho into engangayenzi nalo baba lo. Butterfly yini butterfly? Hayibo ngangidiza bo. Ngingaziboni ngidiza ngihambe emoyeni ngathi ngibhanoyi bathi yini ibhanoyi. Hayi ngangidizwa engidizisa nje phamisa imlenze iphakamisa ibeke lapha. Ayikho into esasingayenzi naye lo baba. Yeah. Ay lento lem sesiyayenza izinsuku njalo. Like futhi nje every day mina kusho sengukudla kwalo baba nje like insuku zonke mina naye siya have. Okay. Ugogo uyazi yenzeka. Ngokwazi kwamakazi. Alright. Ngokwazi kwamakazi maybe uyazi but ngokwazi kwamakazi. Cause nokumemeza ngisamemeza ngendlela ngimemeza ngayo. Yeah. Yes, eqale ngangimemeza ngikhululekile ngwange ukuthi vele nombani uyazi. Yeah. Manje angisamemeza ngendlela ngimemeza ngayo sengikhulumela phansi. Yeah. Ay, kwathi ngalo lobo bunye ubusuku afike lo baba. Hey. Lo yabusuku busuke ngasoze ngabukhohlwa. Afike ubaba enza ngalendlela ajole ukwenza ngayo. Yimi lo phela sengikhululekile sengimjwayele. Sengimthatha isokwendoda yami. Afika ayisithi sisaheva akayi ngiphoseke phezulu kwakhe. Benisebenzisa iCondom. Sisebenzisana iCondom. Manje ubungacabanga ukuthi mhlawumbe uzomitha. Angicabanganga. Hey. Asisebenzisana iCondom. Enjoy nje okay. Enjoy nje.
Ngiphoseke phezu kwakhe ubaba, ngiphoseke phezu kwakhe. Ngazizwa engasabhongi sengikhala ngedwa. Engasanyakazi. Wena uphezu kwakhe. Ngiphezu kwakhe. Hawu. Ngiqhubeke kodwa hayi. Akasenzi lutho. Mangisi ngiyambheka ubaba abantu usekweqile. Ngisambona ngangicabanga ukuthi ukweqile ukweqa kwakhe okokuthi ukweqiswe ukuthi uenjoya inkomo yengane phela. Yeah. Kanti cha. Ubaba akasekho. Yo. Wafa. Washona ubaba. Ubaba ushona ngiphezu kwakhe liphakathi. Usuke ngasoze ngakhohlwa lelo empilweni yami. Uyazi ngake ngazibuza ukuthi ngigxume, ngihayize, ngiqhubeke ngize ngichame, ngimemeze. Kuningi kwakungifikele lesikhathi lesiyana kungazi ukuthi nje khona amazwi adlalayo ekhanda lami. Ngidane ngiqanqabule ngimemeze, ngihayise. Ngathi mengihayisa ngingena usisi. Kulukudu ekamereni. Kwenzenjani? Ngafika athi hayibo ma. Sengiphumile phela kuyena ubaba. And but ngisanqunu. Nayo inqunu. Nawunqunu. And limile lithe. Nami ngisanqunu. Alikaphela amandla. Aliphelile amandla limile lithe. Lemile dokotela. Lemile nje mpo. Hayi. Kuphasa kuma. Kuphasa kuma. Hawe ma leya moment ngiyahleka ngoba phela kuyahleka umuntu nimesefile kodwa leya moment kwaba yimoment yayibhlungu empilweni yami and angikaze ngize ngizitshela ukuthi ngiyoke ngibhekane nesimo esinje. Ngisamncane 23 years old. 23 years old. Hey. Kufonelweke ku baby. Atshele Samuel uma umkakho la usenze u50 no100 no200 manje sekukanje kanje bamtshele uyazi wavele wa drop ifone because babeyifake ku loudspeaker wayidropa akabaphendulanga ngise sengiyafona nama ayiphendulanga yami uyafika nje la uSamuel ufika kumuncu yonke into emuncu like everything emuncu afike ngisibabana ngiyakuchazela ngibuke nje ngisi wangibuza umbuzo owodwa ukuthi yini engakwenzelanga yona ufunile ukulala nami ngagcina ngilalile nawe yini engakwenzelanga yona kahle kahle kusho nje wena nje emhlabeni nje uthanda ipipi nje wena because isisa seThekwini ubungibhizi ungixoxa ukuthi ufuna ipipi noma sasila walithola ipipi kodwa still futhi unodelile kusho kahle kahle nje uthanda ipipi nje emhlabeni into oyaziyo nje leyo ayi ibe buhlungu inhliziyo yami uthi yo mesethi hayi sis ngeke ngikwazi ukuqhubeka nawe angeke ngikudivorce uzokuzwisa ubuhlungu kodwa ngizohlukana nawe uzohlezi nje umesisi mina kodwa ungathandani nami kuyimanje ngihle nje ngidivosile kodwa sithandana hey ayi ngihlukumezeke ngibuyele ekhaya yo dokotela isizathu singiletha la ubaba njalo ebusuku ngisamfila ngisambona usafika usayenza le yanto kalendlela kade yenza ngayo nje futhi manje ngasingimfila ngaphezulu kwasekuqaleni kodwa Shouthi useyisipoke kodwa umqondo uyasho ukuthi lento enzakala yirong because ngilala kanjani umuntu ongasekho sengiyasaba manje kangoba futhi njalo emva kokuthi ayiqede into yakhe ngijuza amanzi ngikhuluma nje ngifakile nje amapheda awu3 kuyimanje ngivimba amanzi kuphuma amanzi ngaphakathi kimi ayayiphumela so ngiyakhala inhliziyo yami ibhlungu right ngenze ngiwangithi ngilambile angimtholi umuntu wamakekho kodwa ayi ngifundile isifundo ukuthi kahle kahle ufebe nokuthanda isex akubuyiseli hey ngoba ngeke ngize ngisho ingqondo zobufebe cha ingqondo zokuthanda kahle kahle ingqondo zempene
Akubuyiseli. Kuyimanje nje ngicela usizo. Bekuthi ukhona ongakhona ukungisiza. Angithumelele ilokhuzi. Mawucabanga lento yenziwa yini? Yenziwa ukuthi wafa. Ngicabanga ukuthi ngoba ngisalala naye sefile. Sensho ukuthi wafela njengoba wafela Ukuthi indaba esikhasalela nami ingoba kusho phela washona siheva ngokucabanga kwami. Phinde futhi kube ukuthi angisho uyazi dokotela ukuthi uma ukade ulana nomuntu uma eseshonile uthi umthetho ogezwa. Abangigezanga. Mina akayikho into engasayizamanga ke manje ngizigezile mina ngikwenze konke kodwa still usafika. Uyakhuluma nawe. Akakhulumi. Manje ngizwe ngaye nje seyishona phakathi. Manje ngizwe ngaye nje esebhizi. And uba satisfied now? Yeah, kona ngiba satisfied kodwa nje angifuni ungakutshela zami ibuhlungu. So waba naye mhlawumbe umunye umuntu after yena. Akululanga ngizamile and wonke umuntu ofika uma nafika babaze nje ukuthi hayi igodi elingaka. Shuthi imbobo isinkulu manje. Uma nafika babaze nje igodi elingaka. And hayi ukuthi likhulu kuphela liphuma amanzi. Yeah. Hey. I know. Khuluma nabantu uzicelele wena usizo. Sanibona. Igama lami nguMampele. Bangibiza ngoMampele ngasekhaya. Ngihlala eMlazi ka-H. Into engilethele la kadokotela namhlanje bengithi ngizocela usizo. Bekukhona mhlawumbe ongakhona ukungisiza angilaphe. Kukhishwe lo baba ngoba kusho ukuthi lo baba ukumina. Angikwazi kwenza lutho and ungilethela amabhadi. Yonke into yami ihlangahlangene. Abantu bayanginyanya nala ngaphandle. Mangathiwa nje manje ngiyahamba ngigqokile ngisho iphedi ngiba manzi iblue engazuthi ngiyiqhamelile. Bengicela ngisize. All right. Thank you for watching, guys. If ukhona ofuna ungicontacta, thumela i-message on email noma uthumela i-message ku Facebook. Thank you for watching. Please like, share and subscribe. Siyabonga. Siyabonga sis.